afternoon, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Production, and it is my honor to welcome you all here today in Emhlangeni, Emashobeni Royal Palace. Today, we are gathered here to celebrate and witness this important cultural tradition that brings our communities together in unity, pride, and heritage. As we begin, let us remember that this is not only a ceremony, but also a reflection of our history, our values, and our future. Stay tuned for more. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us igama lakho, isibongo, iposition, and why are we here namhlanje? Okay, ngiyabingelela kwimedia Naledi Media Production. Yeah, igama lami ngumntwana uMsawakhe. Ngidaba wakwahlabisa. Isigodi engiqhamba kusona kwahlabisa esempembeni. Umuzi wakithi lapha ya kwahlabisa empembeni. Ngokudabuka kwezindlu zale ekhaya, udabuka ngaphansi kwendlu okuthiwa iseGazini. Khona la izindlu. Yeah. Mntwana siyabona ukuthi kugcwele la namadija amabutho kuningi mhlawumbe kungani silana usuku namhlanje ngosathu sibeke. Namhlanje kuusuku olukhulu lwengqophamlando ngoba silapha esigodlweni sisemashobeni sizobungaza siphinda sizojabula ekuthenini iy'ntombi zakithi njengoba siwuZulu nazi nani ukuthi sonke siwuZulu masila iy'ntombi zakithi zizothatha umhlangu wokuqala la esigodlweni sisemashobeni ngaphansi kwenkosi isilo esizungaza. Siyazi ukuthi baningi amantombazana asegxile kakhulu ophuzeni oludakayo nasedakamizweni. Ungathi nje kumantombazana abukayo la njengamanje? Izwi lami njengomntwana omncane kakhulu ngoba sengichazile ukuthi umntwana lesindukulu umntwana uMsawakhe. Ngathi mina ezweni sakithi especially laba abasebancane abangabesifazane kuhle ukuthi babukele lento le esiyenzayo njengoZulu ngoba sigqugquzela ukuthi amantombazane asemancane akwazi ukuyiphatha, akwazi ukuyigcina kuze kufike esigabeni sokuthi njengamanje sengakwazi ukuyikhethela isoka noma sengakwazi ukuyithathela indlela ethi njengamanje ngibheke emendweni. So siyagqugquzela kakhulu lokho siwuZulu ukuthi kufanele ukuthi amantombazane asondele nosedlule kulesi sigaba akagqugquzele ngemuva ngoba sinciphisa nezinga lani lezifo ezithelelana ngani ngocansi. Elakho lokugcina sesivala mntwana. Ngingathi ngiyayibongela kakhulu ukuthi ngidibane nabantu abafana nani. Le message le esenginikeze yona ngiyakholwa ukuthi izoshintsha isizwe. Ngiyabonga kakhulu. Siyathokoza. KuNaledi Mnisi Media Production, igama lami nokhulu wami ngizokhuluma kuNaledi Mnisi Media. Cela usitshele igama lakho, isibongo, isikhundla sakho nokuthi indaba sinazo. Ngiyawubuza ngikhohliseni mzethe. Isikhundla lesi angisazi kahle ebusayo. Ngokuthi-ke lapho imbonyama isuke isibuthise khona onke amasiko akuyo futhi aphethwe yiyo. Yingakho nje-ke sila saqala ukuba lapha ngoDisemba onyaka odlule kungandla ukuthi ngisho nje ney'nhlanganyana ezizakhayo ey'ngenze ngithile zibe nokuthuthukile. Ake sithi ngiyendaba ake njengoba sile uma ngakuthi khona insizwa nentombazane zihlanganile zathenga amateksi amabili abantu abeze kulo mkhosi bafuna ukusuka eThekwini bafuna ukusuka kuPhimula nina nje kuphela ngiyelele ukuthi ngapha i-transport kwakini izimoto zenekuthi noma nembuto yakhe uyathanda ishiya hotela ukuze angabe ehamba kabila ngamathuba onke lawo onke njengoba inkosi isihlanganisa kanjena nje amathuba emsebenzi. Elakho elami lokugcina ngithi uNkulunkulu asigcinele inkosi isizwe sikuthanda inkosi nesizwe siyithande siyeke nje ukubulalana siyeke ukudlwengula siyeke ukuhlukumeza abesifazane kanye ney'ngane siyabusisela isizwe esingakwenzi konke lokho esikwenzayo.